wayeloku ebheka indoda ezoqhamuka ephethe isagila. Waqhamuka uAbraham. uNkulunkulu wathi umhlobo wami lo wathi mhlambe uye lo zongichoboza. Pho amshaya ngamanga. Abraham wangena kwenye indawo wathi ningathi unkosikazi wena bazangibula usisi lo. Esho kuSara qho. Sara naye wathi ngena kuHagari langu. Sara esho kuAbraham ngimdala manje anginawuthola umntwana nangu Hagar. So nesingenayo no. No Abraham washona kuHagar. No Hagar nakasho ukuthi mkhulu ungaka no Hagar wavuma. So nesinganayo no. Mase khona abantwana bexabana uIshmael no Isaac. Sara uthe akahambe lo. Nomntwana wakhe angeke alidle ifa lala. Nako ke la indoda ifika ingixake khona. Seyiya kuNkulunkulu iyobuza. Nenze njani bathi makahambe uHagar. uNkulunkulu uyabekezela uma kwakuyima ngiyombuza ukuthi wangibuza amhlanzana ukuthi wawuye lapha kwa. Waqhamuka indoda eneyinwele ekhanda isuphula amagate aseGaza. Sathana wathi mhlambe wilo zongiphohloza. Walanda uDilala pho. Waqhamuka indoda uSathana ubheka indoda nje. Yiko nakulesikhathi samanje angeke ayibone imvuselelo ezovuka ngoba yena ubheke emadoda nje. Waqhamuka indoda uNkulunkulu wafakaza ezulwini ngimtholile umuntu wenhliziyo yami uDavid. uSathana wasondela wasala empini pho. Nayo ke indaba isuka lesihlangene ngayo thina kuze kuvele lezi zinto ezinhle. Owesifazane wakhulelwa laqala ivangeli lethu liqala esibelethweni. Mujesu ebethelwa awekho wonke amadoda nala ehamba nawo phezulu kolwandle abaleka wonke phansi kwesiphambano kusela abantu besifazane. Mujesu evuka ethuneni awekho wonke amadoda eqala ukhuluma nowesifazane futhi usethuma bona hambani niyobatshela siyohlangana eGalili. Awu Nkosi uzuthume bona. Inkinga ukuthi eEden sakhishwa ngenxa yabo. Thina eEden salandela bona. uNkulunkulu wayedala ama-leaders, isono sadala ama-followers. Ileader uAdam, ileader uEva. Isono nasifika inyoka yadla walandela uEva. Uyabona ke isono sidala abalandeli. Nafika uAdam yena kufika ngiqedeke. Uthi sengidlile kusho lo. Sengidlile hani inyoka ithe kuyadliwa naye uyalandela. Kanti wayenethuba kume kwakuyimi nje uAdam. Ngangiyomtshela uEva ukahleka sowudlile. Ufika izolo la soyadla ngingakadli. Kahleke njoba sowudlile yima wait uNkulunkulu uzobe la afternoon. Uzositshela ukuthi wena sowenziwa njani ngoba sodlile wena. Kodwa ngoba indoda nayimthandile umuntu yanqama ukulahlekelwa uNkulunkulu. Ilandelo wesifazane. Sakhishwa sesigijinyiswa ngenkemba. Uma uJesu ethi hambani niyobatshela siyohlangana amagama njengokubakhipha kwenu. Hambani niyobabuyisela lana bakhipha khona. Imvuselelo ezoqala kulezi insuku. Ungabuka umuntu ubuka iberet. Ungabuka iskate. Ungabuka ibhluko. uNkulunkulu ubuka inhliziyo elambele yena. Ningawugqibike lo mfula oveza izinto. uHoly Spirit. Konke kusenziwa izincomo kuwe nceko.